ningakhohliswa. Kusho maningi amanga azophuma nje naphumileyo uthi ningakhohliswa. Bless the Lord. Ujesu lo uthi ningakhohliswa. But verse number 5 uthi for many shall come in my name saying I am the Christ. Abaningi abantu bazovela bathi bangoJesu. Kodwa ngisekhona bazalwane. Leyo nto leyo isakhomba ikhathi zokugcina. Bazovela bathi bangoJesu. Verse number 10 uthi and many will be offended. Uyabona mase kukhulunywa iqiniso, sekukhulunywa impilo engcwele, impilo yomntwana kaNkulunkulu, bayovela baqhubeke bashiye ivangeli. Nisekhona bazalwane, kuzoba khona ukukhubeka okuningi okuzoba khona. That is verse number 10. Verse number 11 and many false prophets shall emerge. Abona ke leyo ke isikhathi sayo noma wonke amakhona kukhona umprofeti namhlanje. Angazi ke la eNewcastle kodwa uyafika kuleli khona edolobheni khona umprofeti ukuze uspecialize ngosamuntu. Kube khona okuleli yakhona uspecialize ngo-oil, kube khona okuleli yakhona uspecialize ngamanzi, kube khona okuleli yakhona busy ba prophet. No. Mhlambe kufanele ngibuye ngindedele niyehlisa ngoba uyabona njengoba nilanje kukhona abanye ngaphansi kwembede yabo kukhona izinto zabaprofeti laba balesi sikhathi. Yabona ke angisabi umuntu ke mina umngani wami kwakuJobe usitole umngani wami sasingivele singasabi lutho sobabili ngangimlandela ngemuva yena engasabi kakhulu mina ngimlandela ngemuva. Yabo into manje ngayithola ukuthi yiyo eBhayibhelini akunandaba ukuthi iphatha kahle ubani ilimaza abantu. You know iyadingeka leyo nto namhlanje ukuze kulunge lesi simo ngoba sesifukelwa abaprofeti abavuke phakathi kwethu bakhulelisa izingane zethu bayiprofete bathi ayikhiphe izisu bathi sizoba nemali kusasa kuzoba namhlanje waprofetwa nini kodwa kuzobe manje leyo mali okayithola because now seliyekiwe izwi likaNkulunkulu abantu sebekhuluma ngokubanjwa kwendlebe zabo. Let me tell you uyakhuluma uthi ngoba lesikhathi leso Jesu wasikhuluma baba khona laba prophet azoba khona ufike kumuntu odayisa ama-products ubani okudayisa izinto zomusa bakunezomusa kabanikezi ubani okudayisa izinto zomusa. Uma nje kukhona abona leli bhodlela lele ngathi libomvana lele elokuqinisa imishado waqiniselwa wena umshado kanti uJesu kuzoba khona ikhathi la khona uprofeta kuzoba sesitayeleni uJesu njani kuzoba kwi-fashion kuzoba in profeta ma ungaprofeti ungasho ukuthi uyabona ngeke ngaphuma ngangena kulikamoya ngabona wena kade last week kade ugqoka ukuthi nokuthi hayi wangitshela izinto ekade ngiyigqokile ngiyazazi lezo ngitshela lezi eziqhamuka phezulu uthini uNkulunkulu ngoba ukuba khona kuba prophet abamanga akusho ukuthi aba-right abasekho bakhona abaprofethi aba-right yikuthi abezwakali noma bekhuluma
bazalwane kwi-position akekho funizwi bashintshe lezi profeto zabo ezibhedayo bese bethi i-rhema word kanti i-rhema word yenye into akusona isiprofeto mhlawumbe kuze ngiyichaze kahle ingamgidi omunye lento kuthiwa i-rhema word uyabona when we talk about the word izwi leli kukhona leli okuthiwa i-logos. I-logos is a written word of God. Uyabona leli okuthiwa i-written word of God nobani angathatha iBhayibheli alifunde. It's a written word of God. Omunye wathi shawa yilokuza ispoke komunye umuzi lapha eMaritzburg esethatha iBhayibheli alibeke phansi phezu komkamelo aqamele eBhayibhelini ecabanga ukuthi iBhayibheli umkamelo. No, iBhayibheli akusona umkamelo. Lento lena bazalwane ithathe uyifake ngaphakathi kuwe. Ayisebenzi isesemaphejini, isebenza isingaphakathi. La khona kuzokhuluma khona indoda endala uDavid athi ngiyalonda izwi lakho ukuze ngingone, because it works maselingaphakathi. Logos ifundwa eBhayibhelini. But when we talk about the rhema, njengoba ngikhuluma nje uyabona ukhona umzalwane uzothi hey ubephethe ubekhuluma nami engathi ukhuluma nami ngedwa, nomunye athi bengathi ukhuluma nami ngedwa, kanti lo kade thatha a spoken word, i-rhema a spoken word. When we talk about the spoken word, sikhuluma ngerhema ilakho uNkulunkulu athi uNkulunkulu Ezekiel yini le athi Ezekiel scroll incwadi athi uNkulunkulu yihle ngoba isebenzi iseyincwadi kodwa isebenza uma isigijima emathanjeni ayo athi yihle abesetha sehle ke mawusudlile wathi sehle siye laphana esigodini wathi mayifika kwivele wathi ubona amathambo omile ahlakazekile maningi wayesembuza ukuthi angaphila yini la mathambo. Wabuka amathambo wabuka uNkulunkulu wathi mayibuka amathambo wathi it's impossible, wathi mayibheka uNkulunkulu wathi all things are possible, wathi mayibheka amathambo wathi kunzima kumnyama, wathi mayibheka uNkulunkulu wathi akukho okuhlula uNkulunkulu. Wasekhuluma lamazwi uNkulunkulu wathi khuluma kula mathambo. There's a spoken word. Khuluma kula mathambo. Yini uNkulunkulu embuza ukuthi ubonani, embuza ukuthi uyakholwa yini ukuthi la mathambo angaphila, because uma uke wakholwa uyakhuluma, uma uke wakholwa uyakhuluma, kodwa ukhuluma into oyithandayo, ukhuluma izwi. Ezekiel masekhuluma uthi lalelani namathambo omileyo, lalelani la zwanini izwi likaNkulunkulu lithi iBhayibheli ithambo lakho lakumalakwanini, ayikho lakumalakwanini. That is a spoken word, that is the rhema word. Many will be offended, and many false prophets shall rise. They will not come, they will rise and deceive many. The Bible bazoduka abaningi, and because lelizwe kade ekhuluma ngalo umfundisi uGama ethi abaningi bophelelwa uthando ngenxa yokuvama kobona. So it's exactly what is happening here. Uyazi nje kwathiwa u50 kunzima kabi ukuhlanganisa u50. Nesondweni kunzima kabi ukuhlanganisa u50 abasabuyi.
sifike ku lockdown ngaba yikho indawo kodwa khona abafuna ukuthi senze live bathi sesihleli ku live kodwa sizibe sithi siyabasiza abazalwane ngase siyabona bathi ayisikhonza online kanti iBhayibheli lithi bheka kumnandi ukuhlangana kwamangcwele ufana namafutha ehlela endebeni zika-Aroni ehlele nasemphethweni wengubo zakhe. Uma kukhulunywa ngamafutha kukhulunywa ngomongcwele sengazathi umoya ubagoba kakhulu masihlangene bese lidlule lapho lithi yilapho uNkulunkulu amemezela khona isibusiso. So hlala-ke ku-live wakho so now uma uzobheka la many shall bazolahlekelwa izinto eziningi many kukhulunywa lapho ukuthi ikhathi sokugcina but baselwane uma sesikhuluma ngasekugcineni kwekhathi sokugcina. This is what will happen. I'll try baselwane ukuyenza ibe very short. uPaul la ukhuluma nebandla laseThesalonike. Ibandla laseThesalonike yibandla okungazathi ukuya kaJesu kwakushunyayelwa more than any other church. Basuka abazalwane baseThesalonike bayeka imisebenzi abebefunda baba ama-dropout